nisikhulekele bazalwane, nisikhulekele bangcwele after suka ngepulpiti, nisikhulekele bazalwane after siqeda lenkonzo, nisikhulekele bazalwane, nisikhulekele bangcwele after declaring ukuthi thus said the Lord, nisikhulekele bangcwele after laying hands upon you, nisikhulekele bazalwane. Amen. Bazalwane, it's time to deliver the deliverer, so that the deliverer will take you out of oppression and deliver you. Baba ngeke khulule umkhululi ungakamkhululi nawe, kumele umkhululele umkhululi ukuze akhulule nawe. God, sisambana nendlini yamandla, sambana nendlini yomlilo, sambana nendlini yenkazimulo, sambana nendlini yamusa, sambana nendlini kaNkulunkulu, sambana nendlini yamusa. Paul, oh, that is me. Paul, ngimbiza as the next devil worshiper. Ngoba ubebulala abazalwane, persecute abazalwane. Amen bangcwele. Glory to Jesus. Devil worshiper. Amen bazalwane. Liyakwazi ngamadimoni abungena komunye umuntu limenze abulala abanye abantu. uPaul uvimba uStefani onalamandla eresurrection, umvimba ukuthi angalishumele livangeli, walishumayela bamkhanda ngamatshe. Amen bangcwele. Wangikhumbuza uJohane umpostoli wakudala uthi ngangisePatmos ngosuku lenkosi, uthi ngangisesiqhingini esibandayo sasePatmos ngosuku lenkosi. Udingisiwe uJohane upersecutiwe, kodwa akasho ukuthi it was the day of the persecutors. Uthi noma ngisePatmos endaweni abandayo kodwa usuku lenkosi. Bese ngisho umkhulu uDavide echaza ukuthi this is the day that the Lord has made. I will rejoice and I will be glad in it. What I will, bangcwele, is not just a future tense. What I will, bazalwane, it is a declaration of decision of faith. Okusho ukuthi kumnandi I will, noma ngiholile I will, noma ibanjiwe imali I will rejoice, I will be glad in it. Ngizotshela abadimoni I will preach, I will celebrate, I will worship God. Amen bazalwane. Glory to Jesus. It is Zala Sayalana, but I will preach the gospel. I will preach Jesus. I will not preach myself, but I will preach Jesus. These are Shumelu Joseph who are not for record. These are Shumelu Joseph in the side. Say, I will. I will. Just. Amthindele ingane yakwethu leseduze kwakho, isingane yakwethu bamkhanda ngamanje uStefani. Bamkhanda ngamanje uStefani ukuba bakusithole bengizothi ngiyayeka manje ukuze TG ukuba bakusithole bengizothi ngiyangisaya ekhaya esontweni lasekhaya eassemblies ukuba bakusithole bengizothi ngiyalishintsha ibandla bangihlebile bangishaye ngetshelo enhlebo, kodwa nanguStefani bamkhanda ngamatshe. Bathi bemkhanda ngamatshe wangabe sabanaka amatshe abantu, kodwa wabona itshe eselinhloko yegumbi okhona. Amen bangcwele. Athi bekhuluma umkhulu uDaniel athi ngibonile lelitshe engazange likhathwe abantu, uthi ngayibona lelitshe lehla, uthi lelitshe lashaya isithole sikanekhatnesa. Likhona lelitshe liyayiphahla inkinga zakho, likhona lelitshe liyayiphahla uroho, likhona lelitshe lelikujesu, the rock of ages, idwala laphakade esabuza kulehlane. Awusho likhona lelitshe. Bamkhanda ngamatshe kodwa kwavela i-rock of ages. Ngizwa sekukhuluma yena uthi kwavuleka amazulu. Uyabona-ke njengoba sila enkonzweni njengamanje avulekile amazulu, but that's a lower level. Leka Stefani u-under attack. Mase under attack sithi avalekile amazulu. Ngomzalwane ukhona njani? Mina uStefani mina bazalwane uyangikhuba. Bengithi
kuzoba inkonzo yomlilo evula amazulu. Bengiyitshela kuzoba inkonzo ye deliverance night evula amazulu. Akade wena Stefan unjani? Wathi ukhandwa ngamatshe wasitshela ngokuvuleka kwamazulu. Avuleka amazulu. Bangcola khona umuntu azomvulekela amazulu. Awuthinte isihlobo sakhe seduze nakho. Ithi makhelwane uyahlaselwa kodwa ayavuleka amazulu. Uyalingwa ayavuleka amazulu. Kodwa wabona ayavuleka. Abafuna umsebenzi ayavuleka amazulu. Umshado wakho uyanakaziswa ayavuleka amazulu. Amanye abesemizulu engancane indaba eziphuthumayo. Nazi indaba eziphuthumayo. Into esezulwini kunemhlangano emkhathini. Selokhu sabahlasela nabazalwane avuleka kakhulu amazulu. Selokhu sanyakazisa imali zakhe avuleka kakhulu amazulu. Selokhu sawuvala lo mnyango wakamasipala ayavuleka amazulu. Selokhu lo mfundisi samvulela ngabanye abafundisi ukuthi angakwazi ukubeka intende, angakwazi ukukhombisana neyandala ayavuleka amazulu. Ayavuleka amazulu. Ayavuleka amazulu. Ayavuleka amazulu. Ayavuleka amazulu. Bekhansela ayavuleka amazulu. Bemelene nawe ayavuleka amazulu. Sengasathakaze ayavuleka amazulu. Stefan, ngibona manje. Kodwa lo ngaphansi kwamatshe akakhulumi ngamatshe. Ukhuluma ngokuvuleka amazulu. Stefan asikuboni wena. Kodwa wena ubona izinto esingayiboni. Stefan sabona manje. Kodwa wena ukhuluma. Moses as I close. Good Deuteronomy 28. If you diligently obey, this blessing shall come upon you. And the windows of heaven shall be opened. But if you disobey, I will shut down the heavens. Oh, Stefan, you have obeyed. Oh, Stefan, you have lived by faith. Oh, Stefan, in Paul, when our candle are level yokuvuleka amazulu ongezi ngomthandazo. Kune level yokuvuleka amazulu. UJesu ke wavulekelwa amazulu kuyinkonzo yebaptism bangcwele. Ngicela abantu abawu3 besilisa baphuthume bazalwane. Bame lapha yes. Balandele wena nibe queue nje elandelanayo. 1 2 3. Amen. Ngicela uJesu kubo baba lapha ufake isishethele mastraps ngixolisa umuntu omdala. uJesu yenza kwenza aboJesu. I'm closing now. Nangu John umbapatisi bazalwane uyabapatisa lo baba. Konzo yakho ukubapatisa. uJohn Bangcwele akathunyeliwe ukusukumisa ishosha. uJohn Bangcwele akathumeliwe bazalwane ukuthi bazalwane enze inkonzo